Molweni nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo. Igama lami nguVusi, intatheli edumile. Bafowethu, inkulu indaba ke laphana wey'ngane zakwethu. UKhuzani umfokaMpungose uphendule umlandeli kumakhomenti obuze umbuzo ukuthi kanti izingoma zakho ezintsha ziwashaya nini amamiliyoni. UKhuzani kuphendule wathi ngokujwayelekile kuba usuku olulodwa uma ngingawagayanga ama-CD nama-USB, kodwa uma ngigaye ama-CD nama-USB kuba u-3 months ngoba abantu abaningi basuke benazo iy'ngoma kuma-CD abo. Uma ufuna ziwashaye next week ngingaphosta amalinki njengamanje njengabo bonke abaculi, ziwashaye futhi ujike wena uzothi athengiwe. Ngiyathemba uphendulekile. Bafowethu, ngiyafisa mina ukuzwa umbono wakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenza okulungile, ucinize subscribe, ucinizene phela ukuze uzohlezi uthola njalo ama-notification masiphosta ividiyo entsha. Si-channel siyabonga.